Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. Uyaqhubeka umhlangano wekomiti lasephalamende lesikhashana elisungulele ukuphenya izinsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuze libhunge ngemigudu ezolawula ukusebenza kwalo. Umengameli wezwe usephothuleka uhambo lwakhe kwelaseJapan nalapho ebeyingxenye yengqungquthela yokuqinisa ukuhwebelana kwaleli yazwe namazwe ase-Afrika. Interest of justice does not permit the release of the applicant on bail. Therefore, bail is denied. Usenqatshelwe ibhayili umsolo wesibili kwabantu ababhekene namacala okuhlukumeza ingane nokuzama ukubulala ngemva kokusabalala kwevideo lapho kusolwa ukuthi le ngane neminyaka emine yayibhimiswa isidakamizwa esingaziwa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku SABC Lihaye. Igama lami nginguDaud Phungula. Uyaqhubeka umhlangano wekomiti lasephalamende lesikhashana elisungulele ukuphenya izinsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuze libhunge ngemigudu ezolawula ukusebenza kwalo. Kulezi insolo Mkhwanazi wadalula ukuthi kunezikhulu eziphezulu emaphoyiseni ezibandakanyeka enkohlakalweni okubalwa kuzo nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu wanikezwa umhlaba khefu. Ngesonto ledlule leli komiti lahlala amahora acela ke 10 elidingida indlela okumele lisebenze ngayo. Phakathi kokunye leli komiti laphetha ngokuthi uJenene Mkhwanazi uyena uzovula ke inkundla yesigcawu sofakazi kuleli komiti. Ubufakazi bakhe kungenzeka buveze ke namanye amagama abantu leli komiti elingagcina libona ukuthi nabo kumele bazochaza buhlangothi malungana ke nokuphepha kwababikayo ngenkohlakalo leli komiti lavumelana ngokuthi kuzofanele ke lihlole isimo sokuphepha kubantu okumele bafakaze. Namhlanje kulindeleke liphothule izinhlelo bese lamukela ke indlela elizosebenza ngayo. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa utshele undunankulu waseJapan uShigeru Ishiba ukuthi iningizimu Afrika ivulelekile emazweni afisa ukutshala imali kulelizwe. Uhlanganeke noIshiba ingqungqutheleni Tokyo International Conference on African Development. Umengameli Ramaphosa uqinisa kubudlelwane nohulumeni waseJapan kwezomnotho njengoba befuna ukuqina uhwebo kanye nokutshala imali phakathi kwalamazwe omabili. We come here to advance the relationship and cooperation between South Africa and Japan, and we'd like to thank you for the way we were welcomed with my delegation. I'm here with a delegation of ministers and deputy minister and key officials in our government. We've had wonderful and extensive discussions with many of your compatriots who are in the private sector, various companies that operate in South Africa. We've got 270 Japanese companies that have been in South Africa for years. Isikhwama senhlangano Ahmad Kathrada sikhala ngezitsolo zokuthi kuncane sokwenziwa uhulumeni waseGauteng kanye nophiko lwe-SIU ngokuboshwa kwalabo abaqhuba izenzo zenkohlakalo kanye nokukhwabanisa eminyangweni kahulumeni wesifundazwe. I-Ahmad Kathrada Foundation ibambe isithangami sesikhumbuzo sikaBabita Deokaran owasocongwa emva kokudalula inkohlakalo yamathenda esibhedlela sikahulumeni saseThembisa. I saw the news and I immediately knew that this was no ordinary hijacking, but was an assassination. Umqondisi omkhulu we-Ahmed Kathrada Foundation uNishan Balton usasikhumbula ngokucacile isehlakalo sokusocongwa kukaBabita Deokaran ngoNcwaba eminyakeni emithathu edlule. uDeokaran owayisikhulu esiphezulu sezimali eminyangweni wezempilo eGauteng kusolwa ukuthi wadutshulwa ngenhloso yokuvala umlomo ngeinsolo zenkohlakalo yokudliwa kwemali ngamathenda esibhedlela saseThembisa. I-Ahmed Kathrada Foundation uthi ukubulawa kukaDeokaran akufanele kube yizeleze kodwa kufanele kuvuselele kabusha impi yokulwisana nenkohlakalo. We needed to do more than gathering and remembering just Babita and the death, but that we needed to start dedicating time and attention
to the reasons why she was killed. And the reasons relate to corruption in Gauteng Health. Uphiko lwe-SIU oluphenya ngamacala enkohlakalo lwethamela ukuqhubeka kwesithangami luthi selokhu kwavezwa obala izinsolo zenkohlakalo ngesibhedlela saseThembisa selingenelwa gamanxa ngophenyo lwangaphakathi. Currently, there are some considerable outcome that we had out of the investigation. One of it is that we have referred 111 disciplinary referrals regarding the Thembisa Hospital to the Department of Health and to the Thembisa Hospital so that they can take action against the officials that are involved in the whole corruption. Babita Deokaran wadutshulwa eWinchester Hills emzini wakhe esemotweni. Kuzobe kuhlangana iminyaka emine kusasa selokhu abulawa. Usenqatshelwe ibheli umsola wesibili kwabana ababhekene namacala okuhlukumeza ingane nokuzama ukubulala ngemva kokusabalala kwevideo lapho okusolwa ukuthi lengane neminyaka emine yayibhimiswa isidakamizwa esingaziwa. Abanye-ke abasolwa kabathathu kubalwa-ke nomama-ke wengane basilaxazilo isicelo sebheli. Ukuthi imanje ikhiphe isinqumo iqala yafunda amacala abhekene nawo umsola wesibili. Ithe ukudedela kwakhe ngebheyili kungabeka engcupheni impilo yezinye izingane emphakathini njengoba wayebhema izidakamizwa phambi kwengane. Applicant, if released on bail, will endanger the public safety and the safety of the others. It is evidence before this court that applicant and his co-accused were smoking drugs in the presence of the child. Therefore, applicant may be a danger to other children out there, even posing a risk to them. Imanje ke ikhiphe isinqumo sebheli ithe lamacala abhekene nawo abucayi kakhulu njengoba ebhekene necala lokuhlukumeza ingane kanye nelokuzama ukubulala. This court is of a view that the interest of justice does not permit the release of the applicant on bail. Therefore, bail is denied. Icala ke lihlelisele umhla zi-3 kuMfumfu. Owengamele zemfundo eGauteng uMatome Chilwane ubebambe isithangami nabezindaba namhlanje ezolandisa mayelana nokuqhubeka kohlelo lokufaka kwezicelo zokufunda ugrade 1 no grade 8 ezikoleni zakulesi sifundazwe ngo-2026. Uchilwane usedalule inombolo yalabo abafake izicelo zeingane izokwazi ukuzofunda eGauteng zizofunda ibanga ugrade 1 kanye no grade 8. So far we've received over 700,000 applications. It's going well. There's really not much space left, and I want parents to really be quick to complete. We've got over almost 70,000 incomplete applications. Uchilwane ubesenxusa abazali ukuthi bangalindi ngebalethe izicucu noma amaphepha ezingane angombumbayi ngoba befuna ukuthi izingane zikwazi ukuzofunda ezikolweni zaseGauteng. We want parents to complete those applications, and when we say incomplete application, I'm saying these are parents that the child has not been verified in any school. So they are not even in the unique application aspect. These are children who need to be placed. Ubeseqinisekisa ke ukuthi zikhona izikolo ezakhiwayo ukuze izingane ezisifundazweni eGauteng zizokwazi ukuthola ikhala kwazise iGauteng isifundazwe esiwumgogodla womnotho wezwe. A total of 18 schools are currently under construction. So, and majority of them, of these 18, we should be expecting them to be completed by mid next academic year. Igama lami nguCalvin wakwaDlula endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Bukelike sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Engeke ngikuchaze lapha ya enhlambelweni nalapha yana endlini yamagugu obukhosi. Lezi zinto izona ezenzu ezimisa ubukhosi. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini ithelelana amanzi ke nodadewabo umntwana uNomkhosi kulandela ingxabano esabalala ezinkundleni zokuxhumana lapha eSilo sezwakala ke khona ke sichapha ke ngenhlamba umntwana uNomkhosi.
Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi uyaqhubeka umhlangano wekomiti lasephalamende lesikhashana elisungula ukuphinga izitolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuze libhunge ngemigudu ezolawula kokusebenza kwalo. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube ku-SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola njalo bazo. Ezinye zesisulu ezakhahlanyezwa izikhukhula ezahlasela ke eMthatha ngoNhlangulane zibambe isiteleka zikhala ke ngokuvalwa kwesinye ke sezikhungo bezikhoseliswe kuzo. Leli qolo ke labantu lisola ukuthi isikhungo eseslovo Park sivaliwe kanti ke bayidlanzana ke abantu abathuthelwe ke eholo lomphakathi iOR Tambo. Silapha eSlovo ke ngakwicawe yaseChurch apho kuhlanganisene khona igquba labantu abangaxolanga emva kokuba kuvalwe le cawe yaseChurch bebehlala kuyo kwaze kwathathwa abantu abambalwa bafuduselwa kwiholo yaseOR Tambo. Aba bantu bathi abona bantu bazingamaxhoba ezikhukhula ngabo aba bashiyeke apha, abanye babo bashiyeke bengenazo nezindlu ezo, bathi bahlaliswe bahleli nabantu abangabaziyo abangezizo nesihlobo zabo ngenxa yokuswela indawo yokuhlala. Kodwa ke masithethe nabo bazichaze ngokwabo ingxaki abahlangabezana nayo. Mama uthi wena uhleli esihlobeni awunalo nekhaya, khasicacise. Ndihleli emzini endingawaziyo andibazi abantu baphayana, kodwa ke ndiye ndiyocela kuba ungahlali abantu phayana kuba ndibe ndixhwarha ukulinda elo xesha uburhulumente azozihoya ngalo. Andinawo umzi, ndingu-homeless kwaye andiphangeli. Nam ndingomnye okule disaster ongu-homeless. Andinamzi nam, ndihlala kwasukela kwenzeka lento. Ndihlala emntwini ukusukela lamini kwenzeka lento. Urhalela bakuthini ke ngoku? Into endiyirhalelayo ndiyarhala kurhulumente uba akazikhawuleze asilungiselele, asibone ukuba inhliziyo zethu zibuhlungu ngale nto yenzekileyo. Ngosike ngabanye ke babahlali abo abathi bashiyeke bezimpula zikalujaca, akukho nento le esegameni labo, imizi yabo yadilika, bahlala esihlobeni. Uyakhumbula ke ukuba bathi emva kwesasithwakumbe sezazikhukhula bazohlaliswa apha. Sinethemba ke loba umasipala uzayiphendula lonto ngoba inkoliso yabantu ebebehlaliswa apha ngabantu abangamaxhoba ezikhukhula. Masibusele intambo kwigumbi lendaba. Ukhomishani wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufane Masimolo uthi akathanda ukuphawula malungana nodaba lokuyiswa enkantolo yinhloko yezophenyisa misi uLieutenant General Shadrack Sibiya nophikisana ke nokumiswa kwakhe. Ubekhuluma ke ngesikhathi amaphoyisa ecekela phansi izidakamizwa ezibiza izigidi ezingamakhulu zamarandi eGauteng. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masimula uthi inselele ezidakamizwa ikhungethe izwe lonke kanti sizinto esikhulu sazo isifundazwe iGauteng. They come via land ports, they also come via our international airports, and to an extent majority also come through the seaports, which you know, all our harbors in this country. So and it get processed in different places, but Gauteng seems to be the hub. Even those of KZN, they all end up in Gauteng and processed and then redistributed. So not necessarily that KwaZulu-Natal is the capital, no. Even Western Cape, there's a lot of drugs that come via the sea through Western Cape, processed and then distributed to the country. Umasimula akathandanga ukuphawula malungana nodaba oluphakathi kwakhe noLieutenant General Shadrack Sibiya. Obviously, I'm sure his affidavit and my affidavit is not yet ventilated. It will be ventilated at court. So let's not create another platform to adjudicate on it here now on the street. Let it be adjudicated there at court at the right place where it's supposed to happen. Umasimula uthi uzovela uma ebizwa. Umholi weBuild One South Africa uDokotela Musi Maimane senxuse bonke abantu bakulelo kuba babe yingxenye yezingxoxo ezimayelana nesimo sezwe. Yize ke kunembono ehlukene ngendlela lezi ingxoxo esingethwe ngayo.
Umholi weBuild One South Africa uthi sekuphele iminyaka engama-30 nomuvo kwangena uhulumeni wentando yabantu kanti lesi isikhathi esifanele sokuthela kuleli libheke emuva libona ibanga eselihanjiwe. The government has demonstrated massive governance failures, not only on the economy, safety of citizens and many others. But at the same time as all of that, I do think the moral fabric of our society is also on trial. Ngemuva kokubhalela ihhovisi likaNgqongqoshe wezemali, uMaimane uthi kuzosetshenziswa imali ecishe ibe ingxenye yesigidi samarandi ohlelweni lwe-National Dialogue. Coming out of the Contingency Reserve Fund, South Africa will spend an estimated 485 million rand to be spent on the National Dialogue. Uphinde wathi iqembu lakhe selike laxoxisana ne-ANC mayelana nesiphakamiso sayo sokwengeza amaqembu ku-GNU. I want to be categoric and say we have not engaged the African National Congress in this regard. I want to make this particular point, that at the invitation of that engagement, we are not people who simply say we go along for getting along's sake. Lomholi uthe iqembu lakhe ngeke likwazi ukuba ingxenye ye-GNU namaqembu acwasayo nahlose ukuhlukanisa izwe. Izimezi ezikhombisa sezisuswe ezikhundleni komasipala base-Free State. Lomasipala bafaka phakathi iMafube, iMoqhaka, iLitsimenge, iNketwana, iNala, iMasilonyana kanye neLejwe lePutswa. I-ANC ithi-ke isinqumo sayo silandela izingxoxo ezimqoka zekomide elengamelekele iqembu kulesa sifundazwe. Izinsolo zenkohlakalo ukusashwazwa kwemali ezivela embikweni womcwaningi mabhuku seziphoqe ANC kuba ithathe izinyathelo komasipala abathintekayo. Leli qembu lithi kumqoka ukuqinisekisa ukuphathwa ngendlela kwalabo masipala kanye nokuhlinzekwa kwezakhamuzi ngezinsiza zikahulumeni, yingakho ke lithathe lezi zinyathelo. A decisive call was made to urgently intervene and address the deep challenges that were laid bare in public during this visit. With time like a frog in a boiling water, we realized late that the ground is shifting, and as such, leli qembu lithi kunabanye omasipala okungenzeka bathinteke. The decision of the PEC is to redeploy comrades who are affected in these municipalities, especially at Troika level. There will be a pronouncement by the Provincial Working Committee as a consequence of the directive from the PEC for the implementation of that decision of redeployment of comrades who are affected in these municipalities. I-ANC ithi isacubungula indlela yayo yokusebenza kulandela ungenzi kahle kwayo okhethweni likazwelonke ngonyaka odlule. Engonyama uMisuzulu kaZwelithini ithelelana amanzi nodadewabo umntwana nomkhosi kulandela ingxabano esabalala ezinkundleni zokuxhumana lapha eSilo sezwakala khona sichapha ngenhlamba umntwana nomkhosi. Inhlambuluko yenziwa ke esigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma. Okhulumela ke iNdlunkulu kaZulu uchaze ngokubaleka kokukhumelana umlotha phakathi kwengonyama kanye nomntwana nomkhosi kanjalo nobumqoka besigodlo sasemachobeni okuyisona esesizosingatha ke imikhosi eminingi kaZulu. Umkhosi oselwa iwona umkhosi ophatha zonke izinto ezihambelana nobukhosi lapho kushawa khona uselwa kwenziwe engeke ngikuchaze lapha ya enhlambelweni nalapha yana endlini yamagugu obukhosi. Lezi zinto izona ezenzu ezimisa ubukhosi, izona abantu abangeke beyiqonde ngoba ubukhosi bunye busuke buqondene nalowo sesihlalweni. Ngakho ayi ukuthi iSilo asithandi ukuya enyokweni. Siyazi enyokweni kukhona ama resources, kukhona izakhiwo, kungafaneleka. Kodwa ngenxa yezinto lezi engikhuluma ngazo ezingaphambi kokuba kwenza umhlanga, ezibucayi futhi ezingaba nomonakalo omkhulu abantu bengaqondi, yikho okwenza ukuthi iSilo sithathe isinqumo mhlambe abantu abazosibuka ngenye indlela. Kodwa kungenxa yesiko lobukhosi.
mbukeli usale kahle.